Eyi, kubuhlungu ukuba lonely, kubuhlungu ukuba mdala. Hayi wena lona. Ebudaleni bethu uyithula usuhle usukhuluma wedwa, ungasazi empilweni kwenzakalani, ubone ukuthi uyamdinga umuntu, kodwa-ke uzomthathaphi? Hayi, indaba la, umama ukhathele ukuba lonely South Africa. Umtshele ukuthi why silana. Hhayi-ke babuGatsheni, into esihlanganisile-ke njengoba sila, inhliziyo ayiphakelwa. Kungenzeka ukuthi umama ushoda ngegazi. Kunzima, kunzima. Kunokwenzeka ngempela ngane yami ukuthi ngishoda ngegazi. Sikhule sonke, kodwa manje kunento eloyihleli enhliziyweni yami. Lo ngisaba ukuyisho njengoba ngake ngakufonela nangalela langa ngikubuza impilo, waxakeka ukuthi inamba ngiyithathephi. BabuGatsheni, nginesifiso nje sokuthi khululeka Gatsheni. Hawu, awusangiboni yini? Imina phela uNomusa lo omaziyo. Hawu, usungikhohliwe yini? Wasushona le nalena nje engazuthi sikhulumisa okwey'ngane. Hlale odabeni Gatsheni, hlala phezu kwento nje, alikho, akekho ozokulwisa la. Nawe awusenamuntu, nami angisenamuntu. Asenze into eyodwa nje Gatsheni, musuku lo ushona le nale, wenze engazuthi uyingane encane. Sibadala mesibangaka.